Ntombenhle. Ngiyakuthanda. Ngenhliziyo yami yonke futhi. Hayi wena ndoda thatha lo chocolate wakho utsuke la. Wenzani nasinayo? Musuku sichwanza wena. Wenzani nasinayo? Thatha lo chocolate wakho ufuseke la. Ikahle kahle yini inhloso yakho wena. Zolo lokhu ubufuna ulondo. Usufuna ubusi manje uthi into yakho yinhloso yakhe kahle kahle. Ufunani kahle kahle namfana. Wena ngena wena futhi angikusaba. Uyazazi ukuthi ufunani elifeni. Bongani yeke emntwini ongakuphuma emntwini ongakuthandiyo ubani la ntombazana le ubani ubusiwo uthi ngubani uyakuthanda la ntombazana stika apho kuleyo ntombazana le ngalamini ubusilwa no ubani uThemba ngokulwa noSibu yabona ngizobamba oh uyandihlaza bongani uyandihlaza ngizowashaya bonke ngusisi wakho mina ndiyazi ukuthi and umdala Chomi, uyamkhumbula lo gelo besifunda naye? Walisi ushadile Ngiyakutshela. Eyinasi lesinayo. Nayi le nje le. phambili kahle Yo, awangena lover boy madoda. Uba ungambizi lover boy wena. lava boy Hayi kahle wena. ubuda minja Hayi uma uyinje. wena intoni ubuda minja Inja le. Mfene. Mani, Hayi so. ngiyakho yini vele? Yini vele umncoma nje, yini umncoma uhleli nami phela wena ucherry out yami wena. ngoku Sasifela lo. hayibo ubuda wami lo uthetha ngaye jini Hayi ungangitsheli ngenja mina. inja ilelelele ematyotyombeni la ntombi yakho ilelele ematyotyombeni Ngathanda nje ukusukela ehlelele ehlathini. Imfene. mfene nguwe ngimnandi mina. Ngingangibulala ngehlazo namhla. Kanti ke khuleka wena bosi. Yabo ihlazo. Indoda kumele ihlezi izama. Futhi ke uthando lalwe. Ngiyohlezi ngimlwele lo. Kepha wena ngathi ulwa wedwa. Okwamanje songabuya kanjani. Kodwa ke benjani nje. Ngimbuka nje emahlweni wakho uLondi. Ukuthi khona into ehlukile. Athi ngikhale kuyena. Londi, Bongs. sisi. Ngisacela ukukhuluma nawe kancane. Hayibo, yini ofuna ukukhuluma nami? Asikhulume nje ngasese. Ngasense. Sofuna ungibulala wena, siyaphi lapha? Bokungithathe nje serious nawe ngiyacela nje sithi ukukhuluma kancane. Cha bhuti, whatever lofuna kisho, ngicela uyisho phambi kwakho. Ayinzawo Unesiqiniseko salokho? kakhulu. Okay. Uyabona Londi. Sesiside isikhathi. Ngisho into eyodwa futhi ngizama ukukubonisa. Mhlawumbe amagama usho lutho kuwena. Kodwa namhlanje ngalo chocolate lo. Ntombenhle. Ngiyakuthanda. Ngenhliziyo yami yonke futhi. Hayi wena ndoda thatha lo chocolate wakho utsuke la. Wenzani nasinayo? Musuku sichwanza wena. Wenzani nasinayo? Thatha lo chocolate wakho ufuseke la. Yazi ukuthi imali. Hey fusaka suka la. Hayibo. Sewa. Hayi nina. Bongs. Chaza ukuthi ngiyixolisa. Ngiyixolisa nje. Akusho lutho. Cathile. Ngizocela uhlale phansi. Bosi. Oqala nje bosi. Ngiyaxolisa ukuthi angikwazanga ukuphendula izingcingo zakho. Ngokwesibili, kahle le nto le engibhale ukuthi ngiyaxoxa ku SMS, ilento eyenzeka last week. Ukuthi ngishele uLondi. Phinde ngixabane noThemba. Ngibe ngihamba nawo. Ngakuhlaza kakhulu phambi kwabantu. So, ngiyaxolisa kakhulu. Mhlambe sesikhathi kuthubone
Kade ngizama ngibonisa ukuthi ngiyakuthanda. But imizamo yami besole ngabonakala. Ngiyakuthanda Bongani. Manje wena ubungasho zonke lesikhathi ukuthi uyakuthanda. Ya ndoda. Ikahle kahle yini inhloso yakho wena? Zolo lokhu bufuna ulondo. Usufuna ubusi manje uthi into yakho yinhloso yakhe kahle kahle. Ufunani kahle kahle Wena namfana? ungena wena futhi angikusaba. Uyazazi ukuthi ufunani elifeni. Wena ngisabe mina ungena wena. Ya ndoda. Hayi, kwenzakalanda. Umoya baba. Hayi indaba le nje. Kwenzakalanda. Kuzala masisimba wakho la. Zolo lokhu bebhizi nolondi lapha. Manje usebhizi nobusi manje. Kahle kahle akazazi ukuthi ufunani. Hayi, Themba siphume lapha. Asiphonhlisa uwonke baba, siphume lapha. Awusinda wena yazi uzohlonipha ubhebi arazi uzokushalo. Futhi hlama leso. Yabo. Nento bayicolisela manje le. Wethemba. Ezona uyafuna ukusurprise yazi. Hawu, ukhuluma ngani manje mabutho? Sesiphila iminyaka yonke le ndoda siphila ukwazi manje ungitshela ukuthi wena uyishayile ngokusi. Futhi yazi kwesinye isikhathi impakami yake isihlukumeze kakhulu thina majida. Kodwa nje ngiyamthanda lo mntwana. Badlala wena. Ezubusi nobongisa. Babhizi labantu laba. Hayi kancane babhizi baba. Ayikho yenza njani mfowethu? Ubusi ngowami. Ngokuzokami ngathi ubusi nguye wayishelelayo ubongisa. Ngoba bahlayisa labantu babhizi bababhizi hayi sakuscape sihamba kancane. Hamba kancane lokho mfowethu. Hayi. Ngaba kuhle nje mangomdede nje uphuma lapho ngoba hayi usathola. Iyadika lento yakho. Iyadika nyani. Each and every time wena uhlala unihlaze ebantwini. Iyonyanyisa lento yakho Bongani. Ndingusisi wakho. Mamela ndingusisi wakho. Ndiyayazi into one right for wena. Mina into right for mina ulondi. Yes. Ngifuna ulondi mina. So manje ufuna ngenze njani bengilweza labafana? Bongani. Yeke emntwini ongakuphuma emntwini ongakuthandiyo. Ubani la ntombazana le ubani ubusiyo uthi ngubani? Uyakuthanda la ntombazana. Stika apho kuleyo ntombazana le. Ngalamini ubusilwa no ubani? Uthemba ngokulwa noSibu. Yabona ngizobamba. Oh uyandihlaza Bongani uyandihlaza. Ngizowashaya bonke. Ndingusisi wakho mina ndiyazi ukuthi and umdala. Khuluma nami kahle ke wena. Awukhulumi awumi. Ngimdala. Angithi. Unikhuphe naseplakini unikhiphe bumnandini ngoba udenge bakho. Asambi sophuza ekhaya. Gents, niyazi ukuthi nama-customer ami ungathandayo. Kodwa manje lento leseniyenza, hayi izosikhatha. Niyabona la kwaPhendo. Azizwani nomsindo, and umsindo asuthorelate. Ngoba manje sidila nabantu abahloniphekile la emphakathini. Anikhulumeni ngempela. Yini eyenza ukuthi nilwe kangaka la endaweni yami? Cha,
Siyaxolisa nje. Maphenda ukubanga umsindo endaweni yakho. Ey. Cha kahle. Maphendo lo mfana uyajwayela lo mfana lo. Zolo lokho ubefuna uLondi. Manje usefuna ubuso, usejaha ubuso. Uthi thina sishele bani? Ikahle ubuso mina ngiyamthanda. Ngimbhekile. Yazi amathuba wafana. Kungathi ngoba ubambile namhlanje nawe sowubona ukuthi kumele ubambe. Kusasa kusengenzeka okunye. Nawe usengabamba angabambi yena. Okwakho nje ukuthi wehlisa umoya ulindele isikhathi sakho. Niyeke nje ukukheza ichaos ngoba ningixoshela ama customer ngempela. Enjoy utshwala benu. Nawe Londi. Ngiyaxolisa indlela engiyiphathe ngayo ngicela ningixolele. Hayi akusenani. Nami ngonile, sonke sonile, siwendile maphutha. Ningibonile sibengendele. Kepha nje siyacula. Sithanda sami nelinye rogo bengisolo ngilibuka la lelihle kanjani ngamsholo ngangifanele awufuna ukuthengela lona Ya lina lihle impela lingakufanele uyazi ukuthi nisasa kunento engisafuna sikhuluma ngayo engangiphathe kahle hawu yini usofuna sikhulume ngayo le ndaba yokuthi unasuthola ama-chocolate abuya kubobonga ngizibonga ama-chocolate. Hayi indzaba yechocolate ayiphelanga kwakuyichocolate nje akukho lokunye la uthi uyabona ukuthi indaba le chocolate igcina silethe ukulwa laphayana nokuxabana nomsindo lapho kwaphendula and kanti le ndawo iyona indawo esichila kiyo iyona enhle esingathola ukuphumula. Yabona manje abantu sebesenze ngathi nabantu esingaqoqekanga esingahlelekanga indaba zokuthanda ukuthi mashike yapha siyaxabana waya konjena ngeminwe. Ngiyabona wesiphatha silwela lapho kwaphendula lapho esichila khona uyikhona esirelaxa khona ikhona ngathi smart esichila ke siyabona sokungathi nasihlelekanga abantu abaqoqekanga ngento zomsindo. Ngiyabona ngiyathembisa into iphatha kahle ngeke kuphinze kwendeke hayi makushona ayikho inkinga bengisacela ukuthi mhlawumbe siphume selapha kwaphendula abantu ngithi ukushisa inyama nje mama lami nje ukusibhokela nyana kodwa ngisacela ukuthi uyiphathe kahle lapha. ngithembisa into iphatha kahle Sawubona Maphendo. Awu, Londi, ubekwa yini ekseni kangaka? Sawuzophuza njalo? hawu Maphendo sengisizakwa ngaleyo ndlela vele Awu ungabuza mina. Phela wena uyaziwa wena ukuthi nje uyazifikela einkambeni zafaro. cha namhlanje ngitene with a different story ngicela umsebenzi
Uzocela umsebenzi Londi. La kwaPhendo. Hayi mhlambe ngiyaphupha. Hayi angikuzwa kahle mina ntombazana umsebenzi wani lo ufunayo? Hayi ubona kahle and mina ngimisele nje ngiyocela umsebenzi. I'm an artist. So ngenzela ukuthi ngikhona promoter music wami nakuwe kanjalo ibusiness ikhona nje ukuthi iphakame. Bani ababona ukuthi sekune artist le performer ke endzaweni yakho nabo bayokhona ukuthi bagcwale. Yonke lento echazayo mina bengingazi mina ukuthi uyiartist wena mina ngizazela nje intombazane nje esikima nabafana abarongi edakutshwala. Kanti uyiartist futhi. Bathi kodwa ke noma kunjalo ke angicabanga ukuthi ukulungele ukusebenza kwaPhendo ngoba la kwaPhendo sithanda ipeace and when uhamba nabantu abarong abahleze belwa so leyo nto ayikho right for ibusiness. Hayi ngiyakuva maPhendo but niyathembisa ukuthi whatever lobe kwenza ngeke kusaphinde kwenzeke mina nebangani bami sesikhulumisene seku right umsenda kasekho. Mina ngofocusa nje ku business yami ye music nakuwe kanjalo. Ukuthi business ikhona ephakama. Wazi kanjani ukuthi ngeke belwe ngoba phela kuwena osukulwa kusuke kuyibona so wena why wena ungitshela ukuthi ngeke belwe wazi kanjani ukuthi ngeke belwe? Ngicela ukuthi ungibelieve. Ngicela nje ukuthi unginike le chance dotibonela nawe. Sike sahlala phansi nebangani saxoxisana ukuthi silungise yonke lento lebeyikathi isulwisa. So yonke imfonyalo seyi right sekunekuthula. Wona lo mbono lo oza nawo u right. Yikho nje ukuthi phela ngeke kube lula kangaka ukuthi ngitrust umuntu njenganawe. Kodwa ke ithi ngikunika ichance ke ngibone kodwa if nje akuhambe ngendlela lengifuna ngayo and then ke kuyomela ukuthi siyeke yonke into. Ngiyakuthembisa kutowende kanjalo. Kuhamba kahle. You will see for yourself. Phinda ubuye Monday ke kwamanje ngibusy kumele ngicounte utshwala la iweekend iqalile. Okay sis. Ngiyabonga. Bye. Bye. Sawubona Ntokazi. Sawubona. Igama ngeuncwadi yothando evele kancane ebelende ejijika zulu namhla ebona kozala Nkomoni. Intokazi ngabe ubani igama? Ngingukhwezi. Ukhwezi. Uyazi ukuthi uchenje mawuqhamuka lapha ya indlela nje obunyathela ngayo vele kwakheka something la enhlizweni yami. Inhliziyo yami vele yathatha yabeka kwasikhula nje uthando la enhlizweni yami lwalingana namabhilidi ala eJohannesburg. Yazi ngingajabula ungasunginikeze nje space la enhlizweni yakho la engiyophila khona. Gcwele. Yazi baba nomama bangakuthokozela nje ukuthi kunyathele nje intokazi efana nawe emagcekeni asekhaya. Manake usuyahamba nje usanginikeza noma inamba mhlambe sengisho lo ukuthi khona inamba la mhlambe singaxhumana khona sithi kwazana kancane. Angibonde kunika inamba zami. Awu Ndami ninika abantu inamba. kulungile mawusho kanjalo. Mina ngibona abantu ngiuncwadi yothando. Uyafana nje nawe obubantu. Ntwenye. So as Adam umnandi thathe yakho ndimenzo decide xa nifika endlini kuba ndiyakuthinta noma awuthi ke ngisuke ke izitulweni ngihlale ethembeni njengoba ushilo. Hlala ke ethembeni. Hlale phezulu. Ngisahlele. Bona usuku oluhle ke tata. Ngiyakubiza wena uthi ikhanda kumina. Angisayona manje umphathi wakho. Hayi. SK. Kunini ngibala la ayihlangani equation. Kanti kwenzakaleni last week? No.
Kunini ngibala la sengikhathele phela manje. Ayihlangani le mali. Tshela mina iyephi imali? Ngikhuluma nawe. Sacela ungixolele mama ngazi kwenzakaleni. Ngizama ukukhuluma nezisebenzi zami. Ngizama ukukhuluma nezisebenzi zami. Uphambene la ikhanda wena. Awuboni wena ukuthi ngiserious ibhizinisi lishona phansi wena ungitshela ngokukhipha abantu obani laba ufuna ukubakhipha? Noma uyakuhlula lo msebenzi? Yazi mina nguwena ngabe leli thuba ngiyaliphatha ngezandla zami zombili. Khumbula ukuthi amathuba wafana. So namhlanje kusayilakho. Ingakho kumele ukuthi uliphathe ngezikhali zamantungu. Ngoba khona abantu abala ngaphandle abafuna lo msebenzi lo wenzayo. Namanje mina ngikhuluma nawe into eserious ngibuza ama sales. Bekune event la akwazi ukuthi ngingabala imali efanayo neyama weekend nje lawa amanye normal. Shuthi mina ngithemba umuntu wrong la. Namanje uthulile. Wenzani? Do something. Yo. Uyazini? Ngesonto elizayo sizoba ne-event futhi la kwaPhendo. Ngaphinda nje nga-experience lento le ngi-experience la manje. Kuzomela ngithathe i-decision ngawe. Suka la yenginyanyisa. Waphenduka isidlamlilo afuna ukudla umfana kwenze nje. Yo, ukube bewazi ngaba ungibuzi shem. Ibhizinisi alihambi kahle bathi nje asidlule lapho. Yazi ngiproud ngawe shem. Ngiyajabula yazi ngendlela nje oyiphatha ngayo nje lately wena nabangani bakho. Nilethe ukuthula nje nala ePhendo. Aw, sothini. Ukuzama nje. Phela at some point abantu kwamele bakhole. Yebo, nathi siyazama nje ukuthi sibe right. So iyangijabulisa leyo nto leyo. Kunginika ithemba lokuthi abantu bayashintsha yazi. Niqhubeke nibambe kanjalo ke. Hayi. Sohlezi sibambe ngoline yabo. Ngoba naku uhlezi usho kuthini ukuthi amathuba wafana. So ithuba lesibili ke lelo ukuthi siphile impilo e-right. Siyabonga amaphela. Angijabulisa lawo mazi. And ngiyajabula ukuthi ngiyakubona ukuthi hayi ninobongi. Hayi shame. Hayi niyangijabulisa shame. Ngeke wo baphela. Yabo nje ngiyabona utshwala bakho lokugcwele la istokeni ukuthi sobudaka wena ke manje. Akusiyo ubongi busi. Siphala phela samsomswati upolozi. Mina iyayifanela ke nje kumina bongi busi into eyi1 nje kumina leyo. Wena nje ngoba uyazi ukuthi ngikhuluma ngobani. Ibambeni kanjalo nje ngiyajabula andinalana ePhendo nilethi PC nje ayisekho nje icucuku. Uyazi mfethu lana next week ngiya host another event. Ayiziyatha. And kuzobe ku performa uLondi. Uchaza ukuthi uLondi lo owami I mean uLondi isasheni. Uyazichaza ukuthi ayikani. uLondi umngani wenu lo. Star. Yes. So nje ngicela ukuthi nimsupport shem. Yabona since ewumngani wenu like kube nepeace, kube nomsindo wokujabula hayi okulwa. Cha kuhleka ke wena maphendo ngizohlala kanjani ngingamsupport uLondi ngoba uyazi phela ukuthi crush yami since the primary school. Ngiyathemba ukuthi uyadlala. Awuthi ngithole into yokuphuza. Mfana lo. Baphetho. So ngawuthanga ngibani gawula Ukama uThweni.
So sonesikhathi esinganani ufike la because wow indlalo uduka ngayo. Ne. Ngina 2 days, 3 days ngifikile la kusekudala Chomi. Maybe it's a blessing in disguise. Nyalo sozuthola umngani. So Kamo, welcome to Telefontein. Oh, thank you. So Chomi uthi ubani igama lakho ke? Ubusi. Okay, Busi, as you like since nje ngifikile la ngiloko nje ngihlele endlini, can you show me like around cause ngithanda ne group nyana. Uphethe mina manje. Ne. Kunenzawo thina nebangani bami la sihlala khona, sichila khona. Kuse Pendo Braai House. Yeah. Bathi thine sibita ngePendo yaKasi because indzawo yethu vele sichila khona. It's our chilling spot. Right. Yes. Okay. And lokunye nemuntu wami khona lapha. All right. So, okay. So, just hamba singu introduce kuye ngingathi ngithi ngiye-toilet ngikhanje sowuseduze. Because indoda iyashesha kulamalanga. Chomi indoda mara anyways ngiyadlala Shem. So I can't wait ukuthi siye ne. Right. Asambe ke ngikukhoma sambe sibangene Chomi. Okay, asambe Chomi Okay, lovely then. Mom. Yeah. Bongs Kamo lo Kamo ubongs. Okay. Nice to meet you, Bongs. Hey, ngiyajabula ukwazi igama. Right, so uzibukama right. Alahlekile. Ayibo khona umuntu osalahleka la eTelefontein. Abelahlekile. Obviously, I don't know the place, so ngimusha la ngizithola kanjani ngingalahleki. But then ngoba ke I bump into this girl. Uma uhlala kuphi? No, bengihlala la eJozi. Aw. Umuntu behlala la eJozi seduka la. How Bongs phela I don't know the place and like ngazi umuntu lana, so yeah ngihlala kanjani ngingalahleki. Welcome to Telefontein, Pendo Braai House, Pendo yaKasi. Yabo ngoba sohlangane nobusi, sohlangane nami. Ngiyabonga guys. Thank you for the warm welcome. Ayike selapho busi kade nginomapendo lana nje manje uthi nje uyabonga indlela esiphethe ngayo nje zonke lezi zinto ezinhle sizenzayo, so ucela ukuthi siqhubeke siphathe ngaleyo ndlela. Wasethi ke next week kune event awuqaphela uzoperforma ba qakela Londi. How? Oh, by the way guys, so how long have you been dating? If I'm minding. Yes. Okay, alright. Yeah, ne? Asimeni ngendaba zomathandana the noma dreams. events, so into kumele siyenze njengamanje. It's Friday. Sithole iphuzo athi sithole uSK, sithole SK, asithole iphuzo. Yeah. Askis. Alright. Ngiyabona. Kodwa sikubadethe. And then wena sogqoka kanje manje emgwaqweni. Ngigcoke kahle mos. Gqoke kahle. Ngoba lento iveza inyama yakho yonke nje. Bonisa abafana into zakho. Azi ngiyakubona wena ever since le silonda lesesiuthemba. Saveza indlela esizizwa ngayo ngawe. Hey ngathi uyashintsha nje nokugqoka yini yamsajos? Hayibo. Amsaba wena lo mfana ne. Okay ke. Shathi wena lo ufuna ngigcoke udangithengela. Ngidangithengela nje lo ufuna ngigcoke ngibe nendlela lo ufuna ngibe ngiyo wena. Yazi kwayisho le big nas yathubala lo. Ngizokuthengela mama. Yazi? Siselapho ke. Kukhona le ngifuna ukucela yona. Ngicela yona bafazi okuhlazi bacela nkosami. Hayi, cela ke. Besiplane kuya kuphuma nebangani bami next weekend
manje bengishoda ngemali. Shoda ngamalini? $500. 500 nje kuphela. Khululeka ngizokwenzela i-wallet. Ngiyazi phela uma engayifaka ekhadini sizodleka. Ne ngizokwenzela i-wallet uzoya namangamba akho. Sambeni. Kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila ubuya ngapha ngoba phela wena uhlala ngapha. Ngibuya lapha epark bengikuyobona Bongani. Hawu. Kanti nisabonana nalesithingithingi ngibuya kulesithingithingi sakho. Sithingithingi. Cha. Njengoba ngithi uyazi ukuthi mina ngiyakudinga wena. Ngani uyathi kuthingithanzana naBongani? Hayi isifiso sami nje ukuthi uyovusa lo muzi kababa mkhulu. Uthi Bongani isithingithingi. Shothi nawe ngilesinye. Cha mina bengingakayibali ke lapho. Manje ungisho ngani? Awutibali njani ngoba uthi lo munye isithingithingi? Cha. Ngiyambona phela. Maye isithingithingi uyisithingithingi nje ayikho nje futhi into esingayenza ngalokho noma ngingashintsha. Yindlela ekayendile lokumele kwenta ukuthi wena uthi isithingithingi. Angazi ke phela masingena othandweni siyake singene ngeinhloso ezahlukene. Kodwa nje esami isifiso ukuthi wena uzongivusa lo muzi kababa mkhulu ofayo. Usungavuka ngawe lo muzi. Ngiyacela nje ukuthi ungiphe ithuba lokuthi ngikubonise lokuthi lokho engikhuluma ngake ngithi khona enhlizweni yami ngawe ngokweqiniso. Cha, anginankinga naye uBongani. Ngiyakholelwa ekutheni vele zikhishwa ngezinye kodwa nje uma singena othandweni siyake singene ngeinhloso ezihlukene wena ithini kanti yakhe inhloso ekufake othandweni ungeneleni wena othando? Ngiyamthanda. Uthando nje kuphela. Cha, mina kukhulu engikuhlelile ngawe. Mawungakuvume nje ukuthi uyanginika lento. Ngicela nje ithuba. Uyathi kuthini ke? Asengibone ukuthi into yami naBongani sibekaphi. Le yakho ngisathi abuye ngicabanga. Kusale kahle. Ngiyaphila. Awuzondedela ngihlale be. Hawu itulo zingaka lapha azokhetha lesami nje. Afuna ukuhlala kulesami uyeka zonke. Themba hlala it's fine. I'm good. Manje sangihlelisa sithandwe. Anyways guys, asesivaleni kancane le. Mina ngitene ama good news namuhla. So la ekseni bengikhuluma naMaphendo. Maphendo. Yes. Hayi wena. The real one Chomi. So guys la mina sengocala ukuperforma la kwakhe. I'm promoting my music. So ngicela ukuthi sichubeke nje sibe nekubambisana singalo nasifika lapha sivumelene nena ukuthi kuba nekuthula. So especially kuwe Themba ngiyakucela phuma ngale kubusi Sonabongs. Wasufaka ubusi ke kulento umfakelana ungamfaka ubusi ngiyamthanda. Yabo? Themba yahlekisa yazi guys. Yamazi ubusi uphi ngoku? Ule. Jonga ule. Uphe ngubhuti wami imali ukuthi ayopholisa inhloko. Cabanga. Yeka phuma umuntu ongakuthandi. Oh Themba. Ayaniphoxa shini. Ayaniphoxa. Nakhona usela ntoni? Ngathi seyiphelile nale yakho. Uthini usela ndive. Ngiyasela hlezi dozeni. Guys, I can't wait to perform lana. I
I can't Niva wait to ntoni share. apha? Imagine nje sengilapha Cho, sengithola music wami Chofu. Gcina sengikhele kulaa tafile sengisha amagesi Sengingazi. shoti yami. Ngiyakutshela.